Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi uma sibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo-ke uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha, impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Ngizofaka nesithombe ukuze kungabi bikho ozodideka ukuthi ilulwane libukeka kanjani. Ukuphupha ilulwane. Njengoba sazi ukuthi ilulwane vele isilwane esisabisayo esingathandeki. Lelo phupho lisuke libika ukuthi-ke kunomuntu oyixoki empilweni yakho. Okusho ukuthi khona osondelene nawe kodwa ongazile kahle, okuhambela ngemuva owenza ngazuthi uyakuthanda. Lokho kuthiwa yini? Ixoki. Ngakho-ke kuzomele uqaphele. Uqaphele amalulwane asempilweni yakho. Ngiyathemba ukuthi lo obuzile uphendulekile. Uma unombuzo nawe ungabuza kwi-comment, sobe sesikwenzela eyakho ividiyo siyifake lapha ku-YouTube. Kanti uyakwazi ukungi-inbox-a ku-TikTok ucele inamba ka-WhatsApp la ozosibuza khona njalo ekuseni, njalo ekuseni. Buza umbuzo kwi-comment uzoyithola nje impendulo yakho lapha ku-YouTube ngokushesha. Nisale .